Wemsizi, ngicabanga wemsizi njengamanje mfowethu ngisafuna ukuxhumana nazo zonke induna zikaMthandeni zogcukamelisha. Ngicabanga kumele sihlele, kumele ngiyithole zonke, sihlale phansi sikhuluma ukuthi sizofika kanjani ekuthenini kumele siyele manje siye emsakazweni okhozini. Kumele siyohlala phansi nezikhulu zokhozi zike zisitshele ukuthi kanti yini inkinga ekhona uma kuze kuthenini uMthandeni mayikhipha ingoma etrenda kangaka iguchi eshaya imiliyoni ngosuku iziteshi eziningi zidlala ingoma kodwa okhozini uthola ukuthi sekuphela amasonto amabili abayidlali bayizibile yabo. Ngicabanga manje ngale kokuthi uMthandeni akangene lana kodwa kuphela mina njengabantu abalandela igcukamelisha yabo esifuna ukwazi ukuthi ukhozi phela silwazi kuumsakazo ongathathi ihlangothi kodwa manje ubonakala ukhozi sengathi makuza kuMthandeni luyayikhahlela ingoma yakhe aluyidlali yabo. Sekuphela amasonto amabili iguchi trend idlala umhlaba wonke, idlalwa yonke indawo left and right kodwa emsakazweni ukhozi oluthi liphusha umculo wamaskandalo uyidlali. Ngicabanga manje khona abantu esengingathi ukuhlala nabo phansi sayikhuluma lento ukuthi kumele ngithole induna kaMthandeni thina njengabalandeli thina esifuna ukuthi le ngoma kaMthandeni siyizwe idlala okhozini ukuthi siyohlala phansi nezikhulu zokhozi hayi ngomsindo ngodlame cha samele ukhozi kumele siyohlala phansi sifuna meeting nazo izikhulu zisichazele ukuthi yini evimbo ukuthi ingoma etrenda kangaka futhi kamaskandi futhi eculwa abantu abasha igcokama noma hu ukuthi kuze kuphela amasonto amabili ingoma kuze uyimanje ukuthi okhozini abayidlali. Kumele manje bechazele thina ukuze nathi njengabalandeli nezinduna kaMthandeni sobuya nento esikwaziyo ukuthi sithi masikhuluma einkundleni zokuxhumana sisho ukuthi siyilokhozini satshelwa ukuthi ingani iguchi kuze kuphela amasonto amabili ingadlali ingoma kaMthandeni yabo. Ngicabanga ukuthi leli viki elizosombuluka nje kumele sihlangane nezinduna kaMthandeni ngithole zonke bese sivakashela ukhozi. Kumele siyohlala phansi nezikhulu zokhozi kusamele zisichazele ukuthi yini besinika isizathu ukuthi yini eyenza ukuthi le ngoma kaMthandeni iguchi kuphikuze kuphela amaviki impela ezemabili iyadlala left and right endaweni zonke emhlabeni lana. Uthi uyahamba emalokishini uyahamba emakhaya uyangena ematekisini iyadlala emaredweni iziteshini ezincane iyadlalwa nali igagasi lize lambiza lamnika i-interview uMthandeni yabo kodwa okhozini lutho yini yabona yini evimbile ukuthi idlale okhozini. Ngicabanga manje isikhathi sokuthi manje ukhozi luke lusichazele sizoyivakashela impela. Ngicabanga ngempela kumele induna zingithinte, kumele ngihlangane nezinduna siyokhozini siyokhuluma nezikhulu zisichazele ukuthi yini isizathu kuvimbephi ngoba egcina usuku zobabona bazolinda ukuthi mhlawumbe ngoDisemba balinda ukuthi mhlawumbe le ngoma bese eDisemba beyifaka sebeyiyuza sebeyisebenzisa ukuthi sebefuna ukwenza ngayo imali ngoba vele iplan yabo mhlawumbe ungathola ukuthi ilapho kuthenini ngoDisemba uzobona sebeyifaka kwi-top 10 bayazi ukuthi sebefuna ukudla ngayo imali kodwa njengamanje ingoma iyatrenda kodwa bayidlali. Ngicabanga ukuthi sifikile isikhathi ke manje sokuthi weyinduna kaMthandeni nonke la enikhona ekene ngithinte nami ngizokwenza sure ukuthi vele ngiyanithola eyisezoba seduze la eThekwini siye la kwa-SABC eThekwini okhozini siyocela umhlangano nezikhulu zokhozi. Ngicabanga ukuthi manje silapho ukuze sizokwazi ukuthi yini evimba ukuthi iguchi idlale okhozini, ubani lonovalile okhozini ukuthi iguchi idlale, ubani lonovalile okhozini ukuthi uMthandeni ebizwe zobongelwa enikeze benze interview naye. Uyakhumbula ukuthi uMthandeni kuthelana kwenzeka lento uzingidola kade ehlutha uMthandeni imic bamfonela ngakusasa abasakazi bokhozi osigqemeza noMrose bamfonela uMthandeni befuna ukuza ukuthi yini namhlanje ingoma kaMthandeni igilima ngiyashaya imiliyoni ngo-1 day. Ukhozi alukwazanga ukuthi ngoba nathi into enhle into enkulu alukwazanga ukuthi lumfonele lumbuza ukuthi uzizwa unjani ingoma yakhe ishaya imiliyoni ngosuku. Ngicabanga isikhathi manje sokuthi sivakashele izikhulu zokhozi manje zike ziyosichazela ukuthi inkinga ikuphi ingoma itrend idlalwe eziteshini eziningi ezincane kodwa okhozini uthotha idlala. Ubani lona oyisikhulu sokhozi ovalile ukuthi le ngoma idlala okhozini?